ukukhonza izithombe. Hey, nayi part enzima ke lapho ke. But ngicela bangangishaya abazalwane. Khuluma iqiniso mfundisi. Ya ngicela bangangishaya ngoba ngiyazi phela bayashayana phela. Bazathi uyabajaja. Yebo. But into emnandi ukuthi nami ngiyazikhuluma nezami. Yes, naye emnandi. Into emnandi nezakho uyayikhipha. Nezami ngiyazikhipha. Hayi wena uza kahle kakhulu. Khona la ngeke ngahamba ngayithuleni lika babami. Ngiyokhala kubaba mithu babami makangisize ngithola umsebenzi. Mara ngithi ngisindisiwe. Hey bakithi. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelela umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge siphinde sibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Mangabe eqala ukuhlala nale channel ongasayindawo la sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ungashifti. Iyothi phela nje le ndaba leyo ibukelayo na kanjani yobusizakele ngendlela eyisumangaliso. Ngeke ngiqale nje futhi ngokubonga bonke abasubscribeayo. Ngiyanibonga kakhulu ngokukhulisa i-channel. Abasherayo lama messages siyanibonga kakhulu. Niqhubeke nje nishare kuyindawo zonke. Abantu ekugcineni kufanele basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Sibonge ke futhi nangama channel members ngiyabonga nje. Qhubekani phela nje nijoyine niyasiza ukuthi ungabi inzima lo msebenzi at least kusebenzeke. So siyabonga nje kakhulu ngalokho. Lezi ndaba ezombuso kaNkuluNkulu uyena owaziyo. Ngelinye ilanga ngalokho enikwenzayo uNkulunkulu uyonibonga. Angifuni uqamba amanga okwamanje ngeke kubonakale but one day kuyobonakala. Nabo bonke ke nje abaqhamuke emaceleni benikela but ake ngithi ukungena kwindaba yange 18 July ngizofaka ama details la ezansi for indaba yomkhuleko. Sonke sesiyazi ngendaba yalo mkhuleko. Ngizofaka nje ama details ukuthi for a contribution kuningi okuzofuneka ukubhuka zonke izinto kumele zibhukhwe nje zibe khona ezidinga imali bazalwane. So onakho lokho inkosi ekubekile enhlizweni yakho ukuthi nikela nje ukhululeke nje akuyikimi kuphela nje kuyakuleya umsebenzi ukuthi sikwazi ukuthi siwenze siufeze njengoba sibiziwe ukuthi iSouth Africa iyonke mayiye lapha ya sihambe sokwenza lo msebenzi. Angingedwa ke namhlanje nginomfundisi la nimbonile last time and nimthanda ngendlela esimangaliso and wagcina eshilo futhi ukuthi usazobuya akaqhubeke ngobufakazi bakhe bese ngena futhi kwindaba engicabanga ukuthi ijulile kakhulu ekhuluma ngabantu ababamba into ekaSathane. Kodwa ke asimbingelele uyena ophethe indaba uyena wazi konke ubrother Motlatsi Molidi. Yes siyabonga kakhulu mfundisi wami. Ngiyanibingelela ngiyanibingelela bonke abazalwane bonke egameni elika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ngiphinde futhi ngizazise igama lami mina ngomutlatsi isibongo ngwakamoledi. Yes. Ngokuzalwa ngibuya kho eMpumalanga eBalford. Yes. Yeah, kulapho ngizalwa khona. Oh yes. Kusekhaya khona lapho. Siphinde sibonga uNkulunkulu ukuthi siphinde sabuya futhi again. Yebo. Babshabangu kungumusa. Ya kumusa wakhe ukuthi usasigcinile, usasilondile izinsuku zonke. Yebo. Yeah. Ngoba khona okunye engathanda nje ngisho ukukushare just ngafishane nje. Khululeka. Yeah, ukuthi yebo. Lento ikanjani babshabangwa ne? Lento ingalendlela leyo ukuthi uma uba encounter noNkulunkulu kuba nezinto ezenzakalayo empilweni yakho. Okay. Yeah, because uba encounter noNkulunkulu. Oh yes.
Yeah, because uNkulunkulu makacala afuna ukwenza umsebenzi ngempilo yakho. Okay. Kunezinto okudingeka ukuthi uhlukane nazo Right. at all. Mhm. Because of why? Because the more sesekhona lezo zinto lezo izo eziyenza ukuthi uNkulunkulu angakhona ukusebenza ngempilo zethu. Oh yes. Because of why? Mawuthi uJesu uyinkosi yomsindisi. Yes. Ukuvuma kwakho kudingeka ukuthi nawe uzidele. Ushiye konke. Oh yes. Hlalwazi ukuthi lapho ke masocala uthi uyazidela. Yeah. Masocala ukuthi uhlukana nakho konke. Lapho socala uba encounter noNkulunkulu. Right, right. Lapho socala uba encounter noNkulunkulu. Because of why? uNkulunkulu angeke ahlale eintweni ezinjani ezingcolileyo. Oh yeah. The more sisabambelela eintweni zethu zakudala, the more noNkulunkulu siyambambezela. Yo. Because of why? Because kusese nezinto nyana nje. Oh yeah. Okudingeka ukuthi mawumntwana kaNkulunkulu uhlukane nazo. Ngikhumbula that day mangiqala ukusindiswa ne. Yes. Mangiqala ukusindiswa ne. Kankosa ukuthi ngidele lezi zinto zamadlozi. Yes. Kankosa ukuthi ngiziyeke. Oh yebo. Kankosa ukuthi ngikhathe intambo lezi zaziboshiwe la. Kankosa ukuthi ngizikhathi zisuke at all. Oh yeah. And hayi ukuthi masezisukile indlela yoba smooth nje. No, ngeke ibe smooth. Okay. Usazoyihamba lendlela. Yeah. The reason why usazoyihamba lendlela uzoyihamba is because thola ukuthi manje soyenze njani, so usidelile, so uthathe uJesu wamvuma njengenkosi yomsindisi. Yeah. There's a two different Mr. Shabangu. Nomuntu osindisiwe nomuntu ongasindiswanga. Yeah. Okay, ikanje. Bakhona abantu bathi ngisindisiwe. Yes. Ane? Yebo. But izenzo asikhulumi. Oh, wathinta indaba. Right? Kunomuntu osindisiwe. Yebo. Bese kube a church goer. Oh yeah. Umuntu osindisiwe uyenza njani? Uyazidela. Oh yes. Uhlukana nezinto. Yeah. Hlalwa ukuthi usindisiwe lo muntu loyo. Oh yeah. Ngiyakuzwa. Umuntu onjalo is not easy ukuthi uSathane ambambe. Hlalwa ukuthi lo muntu loyo usindisiwe. Oh, ngiyakuzwa. So mawusosindisiwe so uyenza ubuhlobo nobani? NoJesu. Yes. So uma uthi uyasindiswa uvuma uJesu njengenkosi yomsindisi. Masosindiswa kunezinto okufanele ukuthi hlukana nazo. So sine challenge einkonzweni. Yes. Because kusese nabantwana bakaNkulunkulu basa hold on. Eintweni zikaSathane. Oh yeah. Izo ezinye izinto ezenza ukuthi even nomoya engcwele angakhona ukusebenza. Ngiyakuzwa. Yo. Because kusese nezinto nyana ezikhona. Khona around emasontweni, khona around ebandleni. Oh yeah. Noma kuthiwa bathi umoya engcwele sekayakhuluma kepha bazofuna ukumqisha. Oh. Ukuthi uyabona umoya engcwele makakhuluma Mr. Shabangu ne. Umoya engcwele makakhuluma kuba nezinto afuna ukuzi expose. Yes. Kuba nezinto afuna ukuthi zenze njani zivele sobala. That's why uzothola kwesinye isikhathi laba baku authority in that church, laba baphethe in that church, baba into that authority leyo ukuthi bayenze njani
bafuna ukumqima moya oyingcwele and is dangerous lo nto leyo. So mina ngafunda ukuthi mawuthatha uJesu njengenkosi yomsindisi, Yes. kunezinto kufanele ukuthi uhlukane nazo. Yebo. Kunezinye izinto ufuna ukuthi uzidedele zindlule. Oh yeah. Yona ikanjalo ufuna ukuthi uzidedele zindlule. Yes. The more usafuna ukuthi ubambelele kuzo, thola ukuthi zezinye zezinto izona ezikuvimbayo ku destiny yakho noNkulunkulu. Yeah. Babushabangu, kunento abazalwana abaningi bangayiqapheli. Kunento eningi abazalwana abaningi abayazi. Babushabangu, kubalekile ukuhlala emkhulekweni. Yes. Kubalekile uhlala uziphi isikhathi nezwi. Yebo. Kubalekile futhi ukuthi ube nobudlelwane noNkulunkulu. Nakho-ke. Because of why the more uba nobudlelwane noNkulunkulu ane the more ezinye izimpi obhekana nazo uzokhona ukuzinqoba. Yeah. Because of why is because unobudlelwane noNkulunkulu. Oh yes. Uyabona uSathane. uSathane akusumfana. Is not a small boy uSathane. Sathane akusumfana omncane sicabanga ukuthi uhuye. So iBhayibheli malimveza lithi uSathane is a giant. uSathane kokucala uSathane into yokucala experienceile ule-experienceile izulu. Yeah. Uyazi ukuthi ezulwini kunjani. Yeah. Because ulinambithile izulu. Yeah. So hayi ukuthi ngiyamaphakamisa no ngiyimphakamise. Just ngifuna ukuveza this thing ukuthi abazalwana abaningi bangabi ignorant. Yeah. Yeah. So abanye abazalwane mele bacheke ukuthi akusiyonke into engena enkonzweni ukuya kaNkulunkulu. Okay, ungathi usenkonzweni besicabanga ukuthi konke ke kaNkulunkulu. Konke kaNkulunkulu. Akusiyonke into oyithola phakathi enkonzweni ukuthi yonke into ya kaNkulunkulu. Okay. Ngizakenzela example. Yes. Ngizakenzela example ukuthi uSathane abafundisi abaningi obatrapha ngani. Yeah. Manga batraphi ngemali. Right. Or abatraphe ngabantu besifazane. Izinto lezi uSathane asebenza angithi abantu besifazane abasebenzela uSathane. I'm not saying that. Oh, like ngithi indlela ayisebenzisayo kulaba besifazana abavumayo nabo ukusetshenziswa. Kulaba abavumayo nabo ukusetshenziswa. Oh yes. So indlela operate ngayo uSathane. If mangabe umfundisi onale that weak point yokuthanda abantu besifazane. Yeah. Indlela azokubamba ngayo. Okay. Indlela azokubamba ngayo. So that's why laphana mawufunda uncwadi yeZaga ku chapter 28 lapho uSolomon uthi umuntu ofihla impambeko zakhe. Umuntu ofihla impambeko zakhe akayi kuphumelela. Kepha ozivumayo ozishiyayo uyawuthola umusa. Oh yes. So the reason why kudingeka ukuthi mawumzalwana umntwana kaNkulunkulu, every time you prayer you must confess your sin. Oh yes. Because the more you confess your sin, the more no Satan angeke abe nendawo. Oh, namandla leyo ushoyo. The more no Satan angeke abe nento angabambelela ngayo against you. Phela lithi iBhayibheli uSathane is our accuser. Yes. Hey, lithi iBhayibheli uSathane is our accuser. Liqiniso lelo. Hey, uSathane uyena ohlezi asaccusayo. So lento isibamba kanjani? Isibamba ngokuthi you don't repent. Ngithanda uDavid. Ngithanda uDavid. Yeah. Isibuze that question. Yingani uNkulunkulu athi kuDavid nango ewenhliziyo yami. Yeah. Ekumeni sazi kahle kamhlophe ukuthi uDavid ulele nonkosikazi kaOriya. Phezulu kwaloko futhi wabulala ubani? uOriya. Yebo. Bese uNkulunkulu aphinda athi
nangowenhliziyo yami. Yeah. Yo. Cha uNkulunkulu kushiswa yini lokho mawungacabanga according to your own understanding. Ngoba wayevuma izono zakhe. Uyingoba wayezivuma izono zakhe. So uDavid angeke umthole ukuthi uphinde wayenze sinye futhi isono. Because ukuhlambuluka Oh yeah. kuNkulunkulu kuyasiza kakhulu. Oh yes. Ukungahlambuluki ngamanye amagama usabambe ezintweni zikaSathane. Oh, okay. Ngiyakuzwa. Ngamanye amagama izinto zikaSathane awukakazishiyi. Yes. Oh. So that's why ngithi uSathane is not a small boy. Ngiyakuzwa ke manje. uSathane once wathola into mangakubambelela ngayo is not easy ukuthi uNkulunkulu akusebenzise. Yo Babushabanga izono zethu yes ziyenze ibonda yo phakathi kwamuntu noNkulunkulu. Oh yeah because uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Yes. Kepha uNkulunkulu isono uyazonda. Yebo. uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Yes. Kepha isono uyasizonda. Kunjalo. So lento isifundisana ukuthi mawumntwana kaNkulunkulu mawumzalwane. Yes sizokuzwa ukuthi usindisiwe. Yes. But the challenge is uyingabe uphendukile na? Hey bakithi ngiyakuzwa Ingabe umtshelile uNkulunkulu ngama weak point wakho? Yes. Ingabe umtshelile uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu nayi weak point yami, i weak point yami ukuqamba amanga. I weak point yami ukuthanda abafazi. Yes. I weak point yami ukubetray abantu. I weak point yami ukutshontshela abantu. I weak point yami ukuthanda izinto. I weak point yami ukunganeliseki. Oh yeah. I weak point yami ngifuna izinto ezifast. Oh. That's a question le ukuthi ingabe lezo zinto lezo ingabe uziconfessile na? Siyakuzwa ukuthi usindisiwe. Yes. Siyakuzwa ukuthi umvumile uJesu njengenkosi yomsindisi. But if kusesenezinto uSathane akubambe ngazo. Yeah. Bese ucabanga ukuthi abangiboni. Yes, asukuboni vele. It's true, vele asukuboni. But ukhona okubhekile. Oh. Hey inamandla. Ukhona okubhekile. This nowadays babushabangu mase sikhuluma nje iqiniso but ngicela banga offendeki. Because why? It's because is iqiniso. Yeah, iqiniso. Yes. Lihlala libhlungu kodwa liyamkhulula umuntu. Kepha liyamkhulula umuntu. Yes. This nowadays babushabangu sesenabazalwane ebasahamba inyanga. Yo. Hey. Engathi ungayiphinda le abayizwanga yazi. Awuyiphinde futhi? Ngithi this nowadays sesenabazalwane. Yes. Abasahamba inyanga. Yo bakithi. Bazalwane. Abasahamba inyanga. Yeah. Thola ukuthi kwesinye isikhathi omunye umzalwane usesenalento le yokuthi makahlangabezana nesimo esithize. Instead ukuthi athembe uNkulunkulu phezukwaleso simo. Bese ayothatha ama-advisor wrong. Yes. Immediately uqeda ukuthatha lama advisor wrong. It's either maybe your colleagues. It's either maybe umakhelwane bakho. Wena uthusindisiwe. Kepha uyothatha iadvice wrong. Yomuntu ongasindiswanga. Yeah. Uyothatha iadvice yomuntu ongakholwa. Okay. Uyothatha iadvice yomuntu ongazani noJesu. Eish. Kepha wena uthi uyazana naye. Kepha uyahamba uyothatha iadvice yakhe. So kunabanye abazalwane thola ukuthi makaya enkonzweni ufihla even nesiphandla.
hey uhamba naso ayongena enkonzweni naso uhamba naso isiphandla azasifihle yeah noma ubone ukuthi ilanga liyashisa ehe noma ubone ukuthi liyashisa kepha uzoxolela ukuthi agcoke intwende nakho ke just ukufihleke lesiphandla sakhe yes bese abuye ukhuluma ngezilimi ukhuluma ngamatongues bese kuthiwa bathi umoya engcwele ukhona lapho kunomunye umoya izinto okudingeka ukuthi sihambe siyo repenta kuso okay ikona isolution ikhona okay sihambe siyo repent isolution just ukuthi kuyo repent okay just ukuthi uyovuma izono zakho okay yebo ngiyakuzwa yazi mina babushabangu mangaba truly honest nawe ne ngeke ngazithola sengihamba ngilala namantombazana hayi ukuthi angakasindiswa ngiloku ngisindisiwe okay ngiloku ngisindisiwe hayi ukuthi angakasindiswa ngiloku ngisindisiwe ngithi ngisindisiwe kepha ngiyahamba ngiyolala namantombazana ngiyakuzwa yep and the meantime ngilibele ngiqhubeka ngiyenza yazi mina uNkulunkulu angazi ukuthi wangidala kanjani la phakathi kwami if thola ukuthi ngilele nentombazana izolo angeke ngihambe ngiyoshumayela okay angeke even makumele ngihambe ngiyoshumayela ejele bengicolela ukuthi ngivale ifone ukuthi bangangifoneli okay ngoba vela une guilt ngine guilty conscious ukuthi ngiyomaphangwa labantu okay yebo but izolo bengenza ukungcola la lithi iBhayibheli sex before marriage is sin yakuzwa yeah so ngishawa that guilty leyo ukuthi yes izolo bengilele nentombazana kepha mangathi ngiyahamba ngiyoshumayela kulabo bantu number 1 angakavumi ukuthi ngonile kuNkulunkulu okay kepha ngiba nesipini ngiphatha iBhayibheli ngithi ngiyahamba ngiyoshumayela kanti izolo bengilele nentombazana la uyayibona ukuthi ukwenza njalo soyenza njani sozibangela ibutha phakathi kwakho nobani noNkulunkulu yeah so kudingeka ukuthi if uzazi ukuthi uwonile kuNkulunkulu you must repent into that sin okay ngiyakuzwa because this nowadays sihlusha abazalwane bangafuni ukuphenduka kepha ufuna ukuma phambili acule kapa bese kanti izolo bekadla izolo izolo bekasetshwaleni izolo bekalele namantombazana izolo bekalele nabafana bese kuthiwa bathini sesiphila under the grace so ngena lezo imfundiso lezo ongazazi ukuthi ziqhamukapi engathi mangabe usuku grace ungenza noma yini sengathi ungayenza noma yini oyithandayo because ungamsabi uNkulunkulu ukungamsabi uNkulunkulu lokho qiniso ungamsabi uNkulunkulu so uNkulunkulu usinike a second chance ukuthi you must repent into that sin yebo babushabangu lento ika2 anyeke okhonza amakhosi ayi2 ngesikhathi esi1 yes angeke nezwi lisho njalo angeke ukuthi ngapha ukhonza uNkulunkulu ngapha usesenezinto zika Sathane ezikubambile usesenezinto uSathane asabambelele ngazo kuwe yes ngapha usesenezinto uthola ukuthi uSathane usazihold usesenezinto uSathane abambelele ngazo kuzo singacabanga ukuthi uNkulunkulu makafuna ukuletha maybe let's say uNkulunkulu ufuna ukukusebenzisa bese afika athola uSathane kuwe hayi ukuthi uNkulunkulu ambuza ukuthi Sathane ufunani la
Hada kunento zami la. Okay. Yeah. Akunento zami la. Yo. Kunento zami la. Uqabanga ukuthi uNkulunkulu uzohlala endaweni enjalo? Angeke ahlale. So mawuthatha uJesu njengenkosi yomsindisi. Yes. Kudingeka ukuthi wenze njani? Uvume ububi ubiyenzile. Yebo. Babshaba ngiyosiza ngani ukushumayela ngama-prosperity? Uyosiza ngani ukushumayela ngeibusiso? Uyosiza ngani ukuthi uzothola imishado, uzothola imoto, uzothola umsebenzi? Kusiza ngani? Oh yeah. Uma singatsheli abantwana bakaNkuluNkulu iqiniso, izinto uNkulunkulu engazifuni, hey ngeke usisize. Angeke usize. Because uNkulunkulu uhlezi akhuluma ngezwi lakhe. Yebo. Ukuthi shiya lokho. Yes. Because the commandment uNkulunkulu asinike yona ezumntwana kaNkulunkulu. Iqiniso. So mamzalwane kungaveleli ukuthi uhamba inyanga. Yeah. Mamzalwane kungaveleli ukuthi wenza njani uhamba boprofita. Mamzalwane kungaveleli ukuthi uhamba ulala namantombazana. Mamzalwane kungaveleli ukuthi uthenga ama prostitute. Mamzalwane kungaveleli ukuthi uhamba ulala namadoda. Uhamba uphula imishado yabantu. Hey. So umzalwane akumelanga atholakale kuyo yonke leyo nyaka leyo. Yazi mina into ebengisiza kakhulu Mr Shabango nemanga ngitshela nje iqiniso. Ukuthi mase ngicedile ukulala nalentombazana. Bengihamba ngiyosikhuluma leso sonto. Oh, okay. Bengihamba ngiyosikhuluma. Anginandaba ukuthi umuntu ukhuluma athini ngaleso sikhathi leso. Yeah. But ukusikhuluma kwami. Angithi ngicala yenze njani? Ngicala ngikhulume noNkulunkulu emkhulekweni. Right. Ngitshela uNkulunkulu emkhulekweni. Ngithi ngenze lokho. Yes. Bese ngenze njani? Ngiyasikhuluma. And ukusikhuluma kwami sengenze njani? Sengiyas expose. Usikhuluma kuphi? Kuya leyo ntombazana. Oh, okay. Let's say ngisikhuluma komunye ubaba or let's say ngisikhuluma kumama othize. Oh, okay, singiyakuzwa. Yes. Ukusikhuluma kwami mina ngiyasizakala. Oh, yes. Because the more ngilibe ngibhizi ngisikhuluma lapho uSathana isekho into angabambelela ngayo against me. Yes. Because of why? Because uyazihlambuluka all the time. Ngiyakuzwa. Yebo. Ake sifunde ezwini lenkosi laphana. Ngicela siqale sicheke laphana. Ake sibheke laphana kuba ilaphana encwadini yamaGalatiya. Oh, okay. Ya ngicela siqale laphana encwadini yamaGalatiya ku chapter Galatians chapter 5. Yes. Sizwe umpostoli Paulus makakhuluma ngezithelo zenyama, akhuluma ngezithelo zikamoya. Ukuthi ingani uPaul bekakhuluma lezo zinto lezo. Okay. Ya laphana kumaGalatiya ku chapter 5. Yes. Kuma Galatians chapter 5 akuyiqale laphana ku verse lika 19. Okay, ngifunda kanjena ke ngale version le engiyiphethe New King James Version. Verse 19, now the works of the flesh are evident. The work of the flesh they are evident. Yes. Like masikhuluma ngeevident sikhuluma ngento enjani konje? Ziyabonakala. Uphetheni lapha isiZulu? I-English King James. Oh, nale King James. Na isiZulu sila. Oh, okay. So ikhuluma ngani ngezithelo zenyama mazibonakala. Ukuthi ithelo zenyama zihlezi ukudingeka zihlezi kanjani ziba exposed.
ngaso sonke isikhathi because ithelo zani lezo ithelo ezenyama akufunde ngale yami athi ke ngibone la 19 kepha imisebenzi yenyama isobala imisebenzi yenyama isobala yes so imisebenzi yenyama ihlezi isobala yes noma ungazama ukuthi uyifihla kangakanani kepha yona ekugcineni yona isobala oh yes yona ekugcineni yona isobala noma ungazama ukuthi uyayifihla kepha yona okusalayo yona isobala asichubeke engukuthi ubufebe nokungcola so izinto umzalwane akumela angamelanga atholakale kuzo yes noma kuthiwa bathi uzenzile ngephutha but ungazigcini la kuwe oh okay confess tshela uNkulunkulu umtshela ukuthi uNkulunkulu akuncede ukuthi ungasazenzi lezo zinto lezo oh yebo mamela uma ufeba bese uzofuna ukucover up ubufebe let me tell you indlela uSathana azokubamba ngayo angeke ubiyeke ubufebe oh yeah because imisebenzi enjani imisebenzi yenyama yebo even nokungcola angeke ukiyeke because indlela uSathani asibamba ngayo uma singafuni ukuziyeka yes uma singafuni ukuyeka ubufebe uma singafuni ukuyeka ukungcola yebo indlela uSathani asibamba ngazo ngiyakuzwa yazi lento ikanjani omunye umzalwane angathi angifebi kepha ngiyajola oh ukujola kuyafana nobufebe yeah ukujola kuyafana nobufebe mhlawumbe omunye ake bese buza ukuthi kanjani yeah uzothi omunye ngijola nendoda eyodwa nje or ngijola nentombazane eyodwa nje yes yazi ngizayibeka kanjani yes mani ijola kanjalo ne bese ifana nokuthi niyagipita okay yeah angahlukana nawe bese ayokumunye oh okay yes angahlukana nawe bese ayokumunye oh yebo thola ukuthi ngeviki sojole namantombazana ingakhi thola ukuthi ngeviki sakajole nabafana bayingakhi oh yeah because of why is because into yakhona injani ayikho ngcwele oh okay yes awuzwake uyibeka kahle it's because ayikho ngcwele noma ningathi niyajola ningabazalwane nisindisiwe kunalento bayibiza bathi courtship igcwele la kuma ministry kakhulu bayibiza bathi courtship bathi kanjani leyo courtship leyo courtship bathi ikaso ngenxa yokuthi awunamali ukuthi let's say uvele khawuntombazana awunamali ukuthi ulobole izinto ezikanjalo okay izinto ezikanjalo ukuthi ungahlala nentombazana ane yebo ungamshadanga ungahlala nentombazana amshadanga bayibiza bathi it's a courtship oh yes bayibiza bathi it's a courtship akamshadanga uyabona akamshadanga uhleli naye ane yes bese kuzothiwa bathi leyo ntombazana leyo umama umuledi kanjani ngingazibophanga kuNkulunkulu ukuthi lo umngani yebo ngiyakuzwa and kuyafana nokuthi nenze njani niyajola kuyafana nokuthi nenze njani niyafeba yes ngiyakuzwa iyafana ayihlukanga nobufebe lonto leyo iyafana
Yeah. ukuthi niyajola. So into engayifunda ukuthi momzalwane akumelanga ujole. Ngifunda ukuthi momzalwane mawufuna indoda or ufuna unkosikazi uyicela kuNkulunkulu. Oh yes. Into engayifunda mina. Yebo. Because bese kuzothiwani kuzothiwa bathi bashadile kuzothiwa bakwenze njani bayophakanyiswa kuphi enkonzweni babayophakanyiswa enkonzweni bese kugcina sokucanjwa namanga enkonzweni amanga kugcina kucanjwa amanga bathi labantu baphila ubungcwele okay baphilile ubungcwele kanti bayile ecansini balalana bangashadanga okay ubungcwele lopho akusibo akusubungcwele so lento iyafana ukuthi imisebenzi yani yenyama because imisebenzi yenyama ilast ayiphi like ungayigaranti so ukujola lokho ungagaranti okay yes mina ngike ngajola babushabangu ithi ngayifihli leyo yes ngike ngajola babushabangu until ngithola lo muntu lo ngangijola naye awazidoti ukuthi hayi usindisiwe kanti akunasindiswa lutho akasindiswanga okay bathe besonto I discovered that he was a church goer but into engayithola kuma messages mara ngapha uJola nami mara usakhuluma naBafana basakhuluma into zokuvakashelana basakhuluma izinto ukuthi sohlangana kuphi I guaranteed lento le ayina guarantee bese uzophinde futhi usola uNkulunkulu mase kumoshakele ngento umuntu osuke ayifake yena kuyo mamela kunezinye izinto esizifaka kuzo thola ukuthi uNkulunkulu akazange athi siye lapho masozifakile uzofuna ukuthatha the blame uyibhekise kubani kuNkulunkulu but uNkulunkulu akazange athamba uJola so mamzalwane akumelanga ujole imisebenzi yenyama leyo because imisebenzi yenyama izokwenza ukuthi ugcina sohamba ukhanuka wonke lamantombazana imisebenzi yenyama leyo ake sichubeke futhi okay ibese ithi nokungcola nengifundile bese ithi namanyala yes ukwabona umzalwane ongasabi ukuyenza amanyala angasabi ukwayenza amanyala masikhuluma ngamanyala sikhuluma ngani sikhuluma ngokuthi mawuyenza amanyala awusabi even ukuthuka even nomfundisi wakhe enkonzweni yebo awusabi even nokwenza njani awusabi even nokuthi ugqoka izinto ezimfishane enkonzweni amanyala lawo awusabi even ukusejusta even nomfundisi amanyala lezo zinto ezinjalo imisebenzi yani imisebenzi yenyama because imisebenzi yenyama izokwenza ukuthi ungakhona ukuphila ubungcwele yebo imisebenzi yenyama izokwenza ukuthi wenze njani uhamba uqhuma la that's why abodade bethu enkonzweni laba sithi basindisiwe ba end up abashada nabantu abangasindiswanga okay because baqale bajola kucala that's why uzothola ama divorce high ngaleyo ndlela leyo because of why baqale ngokungcola okay yes baqale abaqalanga ngobungcwele umfundisi makathi mntanami ingabe umcelile umbuzile uNkulunkulu ngalomuntu na ngenxa yokuthi unalothando lojaha ukuthi hey ngifuna ngishade angifaki ring ngenxa yokuthi ujahele lezo zinto lezo
Oh, yeah. nginca ukuthi ujahele lezo zinto lezo ukuthi abuze uNkulunkulu acolela ukuthi benze njani baqale bayojola Eish. bese kuzothiwani baphile obungcwele ake sichubeke ngayo Yebo. Hayi cha. Ithi ku verse 20. Mm. Nokukhonza izithombe. Nokukhonza izithombe. Hey. Nayi part enzima ke lapho ke. Yeah. But ngicela bangangishaya abazalwane. Khuluma iqiniso mfundisi. Ya ngicela bangangishaya ngoba ngiyazi Yeah. phela bayashayana phela. Bazathi uyabajaja. Yebo. But into emnandi ukuthi nami ngiyazikhuluma nezami. Yes, naye emnandi. Into emnandi ukuthi Nezakho uyayikhipha. nezami ngiyazikhipha. Hayi wena uza kahle kakhulu. Lezi bengizenza. Yes. Nezami ngiyazikhipha nalezi bengizenza. Yes. Mamela ke. Ukukhonza ithombe. Yasikhuluma ngento enjani? Yeah. Ukuhlabela amadlozi. Oh yes. Akusithombe lesi isithombe. Isithombe. Nokuyothandaza emathuneni. Ithombe leso. Yes. Nokwenza njani? Nokukhalelo nokuyokhala emntwini osewandlula. Yazi ngikhumbulani Mr Shabangu. Yes. Khona la ngeke ngahamba ngayithuneni lika babami. Ngiyokhala kubaba mithu babami makangisize ngithola umsebenzi. Mara ngithi ngisindisiwe. Hey bakithi. Yeah. Mara ngithi ngisindisiwe. Ekumeni ngazi kahle kamhlophe ukuthi izwi lithini ngalezi zinto ezinjalo. Kodwa wayithola uya lapha ethuneni. Ngazithola ngiyalapho. Mamela. Ubaba ushone ngisesemncane. Yeah. Ushone azi kahle ukuthi angisebenzi. Yes, futhi wasesemncane he. Ngangisesemncane. Uza nginika kanjani umsebenzi? Ngoba ilithi iBhayibheli masongale kokwethuna. Yes. Ayikho into osazayenza. Oh yes, lisho njalo. Ayikho into osazayenza. Yebo. So ukuyoyenza ithombe lezo. Yes. Ukuhlabela amadlozi, ukuyothandaza emathuneni, uyoconsulta, mamzalwane awuconsulti. Oh yeah. Yes. Mamzalwane awuconsulti. Hayi, lakhulunywa impela iqiniso. Yebo. Mamzalwane awuyi kubabhorofita. Yes. Umzalwane akufanele angazenza izinto ezinjalo. Mamzalwane awuyi kubabhorofita. Yes. Mamzalwane awuyi ezangomeni. Mamzalwane awuye enyangeni. Awuconsulti mamzalwane. Yebo. Yebo. Angeke ngapho uthi ukhonza uJesu, ngapho usahamba inyanga. Hayi. That's why nevangeli ligcina selithukwa. Lithuka ngaziphi? Mawuthi uyahamba uyotshela lo muntu othize ngoJesu. Yes. Athani ngazositshela nina abazalwane namanga kabi nina. Nithi nisitshela ukuthi thina singakhonza amadlozi kanti umzalwane othize lo wena okhonza naye. Hey. Yena uyahamba ayilapha nesangomini. Na indaba. Yeah. Yena uyayenza umsebenzi wamadlozi. Oh. Abantu abangakholwa lapha. Yeah, yebo. Mawuthi umtshela ngoJesu uzakutshela ngokuthi hey ngazositshela nina. Uthini uJesu? uJesu uthi thina sikukhanya kwezwe. Yebo. Ivangeli lingathukwa ngenxa yami. Oh. Hey yeah. That's why ngithi kubalekile ukuthi mawufuna ukusebenzela uNkulunkulu you must confess your sin. Yebo. Into ebalekile ukuthi mamzalwane ungatholakala kulezo zinto lezo imisebenzi yenyama ungatholakala kule misebenzi enjalo. Yes. Yo, ngiyakuzwa. Ukuthakatha. Futhi this nowadays bagcwele abazalwane this nowadays bayathakatha. Eish. Ya ne. Bayathakatha into okudlala babshabanga. I'm sorry kuyibeka kanje but I have to bayathakatha. Une experience athile. Babshabanga ithi ngamention angifuni ukumention amagama abantu. Ya angawamention amagama. Ngike nga experience omunye umzalwane achela enkonzweni. Achela. Emini ebusuku
Ntambama so ehe langa lakhona futhi kakukhethwa amakomiti oh okay yeah kakukhethwa amakomiti because kakunomunye umzalwane wayichuthuzana naye kanje oh right yeah and bebazi ukuthi lo mzalwane loyo uzophinda avotelwe futhi uphinda akhethwe futhi ngiyawasaba ama position yaqhelwa inkonzweni ayinto okudlala hey ngeke ngabona singa amehlo even lo mzalwane akangifuni namhlanje oh ngoba ngambona yeah cha ngiyayizwa lo isho bayathakatha abazalwane hayi bonke yes some of them yes basahamba ukuyoconsulta abazalwane basesenale sibindi sokuthakatha umunye umzalwane basesenaso leso sibindi leso angani lezo vela abafuni sizithinte but kumele sizithinte because of why masingazithinta lo mzalwane uthakathayo angeke khona ukusizakala yeah uqinisile mangabe singathintwa angeke azi uzobela eqhubekile uzalebela bhiza enzenjani aqhubekile azithintwe isikhathi samaqiniso manje isikhathi samaqiniso yebo awaphume nje wonke because this nowadays abafundisi abaningi they run away to preach izinto eziso because of why their stomach izisu zabo ayaya izisu zabo uthi mangashumayela kanje bazohamba abazalwane kohamba nalonikela kakhulu yabona laba banikela kakhulu yibo a big problem yibo a big problem because of why baqindezela laba bangakhoni bakithi yeah ubone enkonzweni makumele kudunyiswa uNkulunkulu angeke umuze umoya engcwele because ucindezela yena yeah ukukhonza yini ithombe thola ukuthi omunye umzalwane uzakutshela ukuthi hayi mina ngisa acknowledge amadlozi ami bakithi kodwa umzalwane uthi usindisiwe futhi mayesho ukuthi usindisiwe omunye umzalwane uzakutshela ukuthi hey ngeke ngiwayeke mina amadlozi ami I prioritize my own ancestors uzakutshela lo nto leyo makuthi usindisiwe lapho ake sichubeke babashaba siqhubeke nayo le ndaba imnandi le ndaba ithi nokuthakatha futhi uyithintile le ngithintile yebo nokuthakatha isho kanje ukuthakatha abazalwane banesibindi sokuthakatha angikhulumi ngabantu abangakholwa ngikhuluma cabanga ukhuluma ngabantu abasendlini abakholwayo ngabantu abasendlini abantu abakholwayo babushabanga omunye umzalwane akamind ukuthi ayothakatha umzalwane ngenxa yokuthi uphumelele yeah omunye umzalwane akamind ukuthi ayothakatha umntana omunye umzalwane zikhona izinto ezinjalo emabandleni yes ngiyakuzwa zikhona izinto ezinjalo yebo yazi lento ifana nani umuntu onomona yazi unjani umuntu onomona akaphumula ebusuku aka-relax umuntu onomona uzala abathakathi umuntu onomona uzala abathakathi okay that's why uzothola even einkonzweni kuyathakathwana hayakhe hayi ukuthi kuthakatha yena lo nomona kwesisikade uye yeah kwesisikade uye just ukuthi mele kuhlala kuziwa yena all the time bakithi ngiyakuzwa yes babushabangu ukuthakatha ifana nani the more ulibele ubhizo uthakatha the more uzithola soyenza njani
impilo yakhe yahlangahlangana ibanje uthi wena uthakatha abanye abantu kanti usuthakatha impilo yakho sothakatha impilo yakho yo ehe ngiyakuzwa bese umzalwane uthize makakhuluma athi yo ngiyambonga uNkulunkulu yazi ukuthi ungambulele lokho yes ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngilala ngidlile ithi ngiphinde futhi yebo umoya umzalwane uzothi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngilala ngidlile all the time bese wena mzalwane soba naleyo inhliziyo embi eish so yothakatha ukuthi alala ngadlanga hey bakithi yeah so yothakatha omunye umzalwane ngenxa yokuthi wena unakho so yomthakathela ukuthi alala ngadlanga so yomthakathela ukuthi angaphumeleli bakithi eish yakubi izinto okufanele ukuthi ziyorepentwa kuNkulunkulu yebo ya kunjalo impela izinto okufanele ukuthi mele ziyorepentwa kuNkulunkulu yes and abazalwane abanjalo uzobabona ngani bazothi sesiphila under the grace bazothi it is finished on the cross yes uJesu akathamba wenza isono ngamabomu hayi akasho njalo uJesu akathamba uthakatha umunye umzalwane igrace ayisho njalo igrace ayithambo hamba uhlukumeza omunye umuntu ayisho njalo igrace akuseyi grace so uzothola ukuthi kugcina sokuba necompetition kulapho ubuthakathi buyoqala khona netlapho hey bakithi yeah hey uzoza umunye umzalwane sakane group ethize sakane group ethize ukuthi let's say umfundisi unika wena babshaba ukuthi Shumayela bese laba bane group ethize akekho ku status sethu why umfundisi amkhethe yezini uzosdistepa lo ake simzameleni iplan ngespeed abazalwane yeah bakithi it's because basesena lenhliziyo lezi ezimbi zokuyohlukumeza umunye umuntu yeah baze bahambe bayomthakatha ukuthi alale angadlanga yeah asiqhubeke hayi masiqhubeka nayo ithi nobutha yebo masikhuluma ngobutha sikhuluma into enjani ukukhanda ubutha ukukhanda ama-enemy ngisho kanjalo yes ukuzenzela ukukhanda ama-enemy ama-enemy wakhanda kanjani ama-enemy wakhanda ngokuhlukumeza abanye abantu ithi ngibeke kanje uyazi kunabanye abazalwane banokuthi Nkosi ngicela ungilwele ezitheni zami ya ikhona imkhuleko njalo thola ukuthi yizitha yena azenzele zona okay ithi ngibeke that way okay i-enemy uyicreatela kanjani ngokuthatha imali zabantu okay thatha imali za ungabuyisi okay beside let's say uyaboleka awubuyisi let's say wenza njani uyaroba umzalwane mara usaroba usakhuka usatshontsha hey bakithi yeah ukuzenzela ama-enemy ngaleyo ndlela leyo ngiyakuzwa usahlukumeza babushabangu kunabanye abazalwane even emisebenzini yabo yeah uyi-enemy kumlungu wakhe yo mamela ukuqashile lo muntu yeah mara sophenduka i-enemy kuloyo muntu loyo yo bakithi into enje all right why uphenduka i-enemy kuloyo muntu loyo it's because umzalwane unesandla uyathatha into anganikwanga ngiyazi vele
abazifuni lezi abazalwa futhi siyibeka kahle sithi uyathatha asikakasho ukuthi uyatshontsha asikakasho ukuthi nje uyathatha uyathatha eish bakithi ukuze ukenza njani ukuzakhela ama enemy oh yeah babshaba kunabazalwane ebagcokisa abantwana babo ama school uniform aqalekiswe ama school uniform atshontshiweyo yo itshontshiwe itshontshiwe naye uzogqokisa umntwana ubuya naye uzogcokisa umntwana yo bakithi ish uniform etshontshiwe ingempela isiqalekiso lento isiqalekiso lento thola ukuthi abanye abazalwane abamind azafundise nomntana akhe uthi ayihlukumeza umntana omunye umuntu ish that's why uzothola umntwana omzalwane kuthiwa bathu shawuthishe esikolweni yo that's why uzothola umntwana omzalwane kuzothiwa bathi umusha umshado wabantu yo is because of why so zenzele ama enemies ake sichubeke ngayo hey ngiyakuzwa mfundisi so mamzalwana akumelanga uzenzela ama enemies man bese uzothola umzalwane athi ngithandazela izitha zami baba ama enemies azenzele wona hey yebo mamela that's why uzofika ebantwini abathize ane babshabanga ufika uthi umhlatsi usindisiwe hey umhlatsi usindisiwe man emhlatsi uyashumayela bese leyo muntu lo hey ngathi ungambuza lakithi oh yeah hey ngathi ungambuza lakithi because khona abanye abaze elinye side lakho khona abanye baze elinye side lakho oh yeah yo and uthola ukuthi wena njengoba bazi le side elithize ngawe isite wena ungafuni ukuthi uphenduke kulo still usabambelele kulona awuyekile yo bazoyibona kanjani insindiso ekumeni wena mzalwane usarobha abantu hey ngeke bayibone yeah usathatha imali zabantu kusesenabantu abakhala inyembezi ngawe mara umzalwane ngiyakuzwa kusesenabantu obahlukumezile mara uthi umzalwane so zenzele ama enemies ngokwakho bese uzofuna ukufaka uNkulunkulu kulama enemies ozenzele wona into engichazayo ukuthi uNkulunkulu ayibona inhliziyo uyazibona inhliziyo zethu uyazibona yebo uyazibona thola ukuthi umzalwane usakhwabanisa usatshontsha ugesi kahulumeni yo hey still nalapho futhi usazenzele usophenduke ienemy yakahulumeni ngoba utshontsha ugesi wabo yo hey bakithi kunzima yeah abantu bayathenga ugesi wena mzalwane uyatshontsha oh bakithi eyinzima abantu bayawuthenga ugesi wena mzalwane uyahamba uyoqhaqa uyatsipha uhlanganisa intambo utshontsha ugesi kahulumeni still usazenzele isitha kuhulumeni still usazenzele usaphenduka isitha kuhulumeni ngoba uzuyatshontsha umzalwane akumelanga atholakala entweni ezinjalo yebo abanye abazalwane baze baqambe namanga even nasemisebenzini yabo yeah baze baqambe namanga mfundisi hayi into okudlala abanye abazalwane basebenza kuma traffic department yes mayo test abantu usafuna itshotsho umzalwane usafuna itshotsho ish ngapha futhi umzalwane usakhipha itshotsho bese uzothatha leyo mali yalezo ipika lezo bese leyo mali leyo etshotsho uyothenga izipiki enkonzweni uthenga ama keyboard uthenga ama instrument uzothatha izinto eziqalikisiwe uzifake endlini kaNkuluNkulu hey mfundisi hey bakithi yo uzosifaka endlini kaNkuluNkulu yo bese sithikwani hey uNkulunkulu akubusise ngemali etshontshe ngemali enyembezi zabantu hey
hey yebo hayi bazalwana Yeah. hayi ake sihambeni sophendukani kuyadingeka ukuthi siphenduke yes thola ukuthi Yes. wena mzalwane usacamba namanga usaqambela abanye abantu amanga even nala usebenza khona ngiyakuzwa usacamba amanga hey yabona mafuna ukubona umzalwane onamanga ehe mafuna ukubona umuntu onamanga Yeah. hayi abazalwane banamanga hayi into okudlala yebo bakwenye level nje eish baze baqambele nomoya engcwele amanga yo bayithi baze baqambele nomoya engcwele amanga eish ukuthi umoya engcwele uthi kanti akasho njalo umoya engcwele ngiyakuzwa ake sichubeke imisebenzi enjani le imisebenzi yenyama yenyama imisebenzi yenyama mamzalwane ungazenzeli ama enemies ungazenzeli ama enemies babushabanga kusesenabazalwane yeah uyi-enemy nomakhelwane wakhe oh hey inkinga enkulu leyo yebo kusesenabazalwane baba uyi-enemy nomakhelwane wakhe eish omunye umzalwane azathi umakhelwane uyamthakatha kanti mamlanda lo makhelwane enkosi uyambona ukuthi inhliziyo idabukile uhlukunyezwa ubani umzalwane hey uzoyibona kanjani insindiswe namzalwane usahlukumeza abantu usarobha abantu uthatha imali zabantu bese uceda ubuyisa umzalwane angeke ivele lensindiso angeke ivele ake sichubeke yebo iqhubeka la ethi nokulwa hey isho njalo nokunjani nokulwa ithi ngikhulume nje iqiniso yes ngeke ngalwa ngilwe ngithi ngifuna umuntu uzodlalela la kimi oh yeah ehe